Siyanibingelela futhi bazalwane today. My name is Enigma. My name is Enigma, brother Enigma. Bazalwane, abantu bathi ngibathumele imilayiza. Ngiyabathumela imessage, isambulo uJesu anginike sona. Bayalalela, bathi kimi sithumele futhi ezinye futhi, ngiyabathumela until base bajwayela ivoice yami. Mase bajwayele ivoice yami, uSathane uyafika uyabahlebela kule ndlebe engapha ngaku-left, athi lo muntu lo akakhulumi zona, unamanga, usithathaphi lezi zinto. USathane loyo uyahleba kule ndlebe le, kule ndlebe yakho yangaku-left, akazi kule ndlebe le yaku-right, because indlebe yaku-right yangapha ngaku-right isebenziswa uNkulunkulu. So uSathane uma ahlebela abantu ubahlebela kule ndlebe engapha ngaku-left, uyabatshela ukuthi lo muntu lo unamanga, uyithathaphi le ndaba. USathane le. That's why uzabona abantu sebahleba bathi u-Enigma yena uyithathaphi le ndaba. Ngiyaphinda ngithi bazalwane, uJesu uma bengikhuluma amanga ngegama lakhe since from 2018, kufanele ukuthi ibe ungisusile emhlabeni or uSathane ungisusile, because uSathane akafuni uma uJesu asinikeze isambulo, uSathane uyasigada ukuthi singatsheli abantu. Kodwa uJesu usibonisile ukuthi sisebenzisa isandla sika-right, siyamkhomba ngomuno, sithi in the name of Jesus. Umkhombile ngomuno ngesandla sakho saka-right, uyowela le uSathane, kodwa angeke awele le if wena uthi in the name of Jesus kodwa enhlokeni ekhandeni ufake iwig, angeke awele le uSathane. USathane usaba umzalwane ayenza intando yakaNkulunkulu, kodwa umzalwane ayenza intando yakhe or intando yaka-government akanandaba nayo uSathane. Usaba abazalwane abasaba uNkulunkulu. So lalelani ke bazalwane, nayi indaba, because abazalwane abaningi bangena esihogweni and then mabasha bamemeza igama likaJesu, and uJesu uyasuka ngasezulwini avakashele ngasesihogweni, because izihogo ziyenziwe huye uJesu. UJesu uNkulunkulu, yizwi likaNkulunkulu. So uJesu makakhuluma uthi, I didn't make this hell for human beings, I made hell for the devil and his demons, and because my people are obeying the devil, that's why the devil is bringing them here in the pit of hell. Usho kanjalo uJesu, athi abantu balalela uSathane, that's why uSathane abaletha la, because bamlalele, bayenza intando yakhe, abayenzanga intando kaNkulunkulu. So bazalwane, abazalwane abangasezihogweni bayakhala and bamemeza igama likaJesu. And bazalwane, ngifuna ukutshela iqiniso, kunabafundisi ngasezihogweni, bayasha, kodwa ngezandleni zabo zangapha ngaku-left baphethe iBhayibheli. Uyamangala ukuthi lo muntu uphethe iBhayibheli ngasezihogweni, uyithathephi iBhayibheli ngasezihogweni? Uze nayo na? No, akazanga nayo, uze ayi-one yena ngesikhathi ashona, kodwa amadimoni ayayazi ukuthi lo muntu lo bekumfundisi. So amadimoni bazalwane ayenza izinto like a magic, like a magic. Bayenza nje iBhayibheli nje ibe khona nje, bayithathe bayinikeze umfundisi, and once bamnikeza yona angeke esaphuma ngasesandleni sakhe, uzohlala aloku ashumayela, ngapha uyasha, ngapha uyashumayela. Usobona ngale Bhayibheli ayiphethe ngesandleni sakhe ukuthi oh, lo bekumfundisi emhlabeni. Siyazwana bazalwane? And then futhi kunabanye abazalwane bayasha, mabaqeda ukusha bayakhala, mabathi bayakhala ngapha baqula the worship song, ngapha bayakhala, kanti ke yilaba bazalwane laba kade baqula i-worship song, kade baqula emabandleni, esontweni la sonta khona, laba abaculayo e-worship team. So ushonile and bekacula esontweni. Oh, loyo muntu loyo, usister loyo or brother loyo, makafika ezihogweni uyasha, ngapha uyacula, ucula ingoma zikaNkulunkulu, because emhlabeni bekacula esontweni, kodwa ngapha bekajola. So that's why ukujola kwakhe azange axolise before ashona, azange arepent ukuthi uNkulunkulu bengijola, ngiyenzani ngiyenzani. Hayi, bayajola kusuka lapho abarepent. USathane wenzani? Uyababulala ngama-accident, bayafa, abangeni ezulwini, baya ezihogweni. Siyazwana bazalwane? So uma bafika ezihogweni. Bayakhala, bazibuza ukuthi bazi kanjani, because bebasonta esontweni labazalwane and bebaworshipa, kanti no, uze la ngemisebenzi yakho le kade ubuyenza in secret, because ziningi izinto esiziyenzayo in secret. Bazalwane, kunamantombazana ngasezihogweni, nabosisi nabomama, amadimoni abanikeze insimbi ezilingana nekerese, i-candle. Insimbi lezo zibovu, ziyashisa. Amadimoni abanikeza, anikeza amantombazana, abantu, amantombazane wabantu abamnyama namantombazane abantu bamhlophe, every race, every humanity and every race. So babanikeza insimbi lezi ezifishane, zibovu, ziyashisa, and azishisi amadimoni, zishisa abantu. Why? Because uJesu ufele abantu, so abantu abalalelanga, that's why balethwe la, bazosha. Amadimoni akashi wona, ha, azosha ngesikhathi sabo, not now. Now abashi. Izinto ezishisayo kubo azishisi, zikahle nje. So bakunikeza insimbi eshisayo. Abafazi laba nabosisi laba namantombazana laba bathatha lezi nsimbi lezi, bazifaka ngaphansi kubo, in their private parts, bayamasturbate ngale nsimbi lezi ezibovu. So into emangazayo, kodwa uJesu uyathula ababheke, uyathula uJesu ababheke, bazalwane. Why? Athi lapha bayenza into kade bayenza emhlabeni. So amadimoni, because ayabayazi labantu lapha, and then mabafika ezihogweni, amadimoni ayazi ukuthi wena emhlabeni ubuyenzani, that's why ungangenanga ezulwini. Amadimoni athi qhubeka ke, babanikeze lezi nsimbi. So labafazi laba baya bafaka insimbi lezi ngaphansi kubo, in their private parts, bayamasturbate, and uyabona ukuthi lento ebayenzayo abafuni ukuyenza, kodwa abakhoni ukustopha. So ke bazalwane, wathi uJesu sitshele the married couples, amadoda nabafazi abashadile, abantu abasindisiwe. Angikhulumi ngalaba abangasindiswanga, hayi, ngikhuluma ngabazalwane, abantu abasindisile, abaKristu. UJesu athi, bazalwane, ngasekamreni lenu ebusuku manilele, wena ndoda nawe mfazi, men and women, you couples, uJesu athi ebusuku ngesikhathi senu se-sex, athi once you make love, you make sex, uJesu athi uyaphuma emzimbeni yenu nina bazalwane, ngoba isikhathi senu sokuthi niyenze imisebenzi yomshado. So uma indoda ilala nomfazi wayo ebusuku, bayenza i-sex, uJesu ukhulumile, mina ngizwile and mina ngibonile ngamehlo wami womoya. UJesu athi sinitshele bazalwane ukuthi indoda uma ilala nomfazi wayo ebusuku ngasekamreni, uJesu athi uyaphuma emzimbeni yabo, ngoba angithi uma usindiswa uthi, "Jesu, ngena empilweni yami, uhlale ngaphakathi kimi." So uJesu uyangena in the heart of everybody, uhlala ngaphakathi kubo. So indoda mayilala nomfazi wayo, uJesu uyaphuma, aphume ngasekamreni, niyenze imisebenzi leyo yomshado. Mase nicedile, immediately uyayazi ukuthi nicedile, animbizi ngoba niyazi ukuthi uphumile. So yena uyeza futhi angene emzimbeni yenu. Mase nilala kuhe, niyalala ke, nikhathele manje, nizavuka ekuseni. Kodwa during the time of sex uyaphuma, anishiye niyedwa, niyenze into yeni ngasekamreni, akafuni ukuyibona yena. So uyanishiya, niyenze imisebenzi yenu. So ke maniceda uyabuya. So wathi uJesu into angayifuni ngasekamreni labazalwane, akafuni uma indoda nomfazi balalana like animals. Nginitshelile, ngiyanitshela nina abafikayo, uJesu akafuni ukuthi indoda ilale nomfazi like animals. Angithi inja mayilala nenye inja ivela ngapha ngasemva, angithi bazalwane? Inja enye, like human beings, abafazi bayaguqa phansi, then amadoda avela ngapha ngasemva, angithi bayenza izinto ezenziwa izinja. So uJesu athi lezi zinto lezo ukuthi zibe khona emhlabeni, ziyenzwe ngamadimoni akaSathane, yiwo ayenze lama style la ukuthi abe khona. So le style lezi ziyenzwa ngama-prostitute, nabantu abashadile baziyenza, because abazalwane bakhona ababhekelela ama-pornography. So bathatha ilezi zinto lezi kuma-pornography, and uJesu athi i-pornography, pornography movies or pornography pictures, ukuthi zibe khona, zidalwe uSathane namadimoni wakhe. Sazwana bazalwane. So uJesu athi ningayenzi izinto zamadimoni, ningayenzi izinto ezenziwa ama-animals. Inja mayelana nenja enye ivela ngasemva, kodwa uJesu athi abantu uNkulunkulu akabatshelanga ukuthi bayenze kanjani. UJesu athi kunendlela uNkulunkulu ayidalile yokuthi umfazi alale phansi, indoda ize ngaphezulu kuye, kube yindoda eyenza umsebenzi, indoda ingayi ngaphansi and umfazi aze ngapha ngasephezulu ngaphezulu. UJesu athi umsebenzi loyo akusiwumsebenzi womfazi, umsebenzi oyenziwa yindoda, because indoda injengenkosi kuwe, inkosi yakho. So uJesu athi uma indoda iza ngaphansi, umfazi eza ngapha ngaphezulu, uJesu athi in the spirit lento le iyatshintsha wena ndoda, because ungaphansi manje, usophenduke umfazi. And uJesu athi uNkulunkulu akayithandi into leyo, because uNkulunkulu uyenze indoda ibe nje ngaye. That's why thina madoda sifana noNkulunkulu, sinentshebe njengoNkulunkulu. Sazwana bazalwane. So ke uJesu athi indoda ifana noNkulunkulu, so indoda ayifanelanga ukuthi iphenduke kube umfazi, elale ngaphansi, umfazi aze ngiphezulu ngaphezulu, umfazi ayenze umsebenzi. UJesu athi into leyo into yakaSathane, and maniyenza emishadweni yini ngasekamreni nina bazalwane, amadimoni abhala phansi ukuthi nina niyenza into yabo, niphethwe umoya wobufebe. Sazwana bazalwane. Uthi uJesu imitayile le yonke yama-pornography eniyenzayo ngasekamreni, athi uma indoda ingalali phezu komfazi, balokhu bayenza imitayile le, bayenza into yakaSathane. So amadimoni abhala phansi ukuthi laba mabashona bazoya ezihogweni, because bebayenza into yethu, into yakaNkulunkulu, ukuthi indoda ilale phezu komfazi, hhayi ukuthi umfazi agibele ngaphezulu kule ndoda yakhe. Umsebenzi loyo umsebenzi wendoda. Sazwana bazalwane. UJesu athi into leyo iyamkwatisa yena, and futhi ikwatisa uNkulunkulu, because uNkulunkulu udale indoda ukuthi ibe njengaye. The Lord has created you with his own image. Siyazwana bazalwane. So angeke wena ube ngaphansi, wena baba, umfazi abe ngaphezulu kanjani? Because lo msebenzi loyo umsebenzi wendoda, yindoda eshade umfazi, akusiyo umfazi ashade indoda. So why umfazi agibela ngaphezulu? Why niyenza into leyo? So uJesu athi sinikhuze nina emshadweni, athi sinitshele futhi nina abahlala nabafazi kodwa ningabhadalanga inkomo eziphelele. UJesu athi uma nibhadala inkomo zamalobolo, abazali bakhe bathi bafuna inkomo eziyi-5, banikeze inkomo eziyi-5. If ubanikeza half, ungabi nabantwana nalo mfazi lo before uqeda ukubhadala inkomo zabazali balo sisi lo. Siyazwana bazalwane. UJesu athi uma wena bhuti ukhipha inkomo, abazali bathi bafuna 10,000, wena ubanikeza 5,000, mawufanele ukuthi uzoqedelela i-5,000 enye kube i-10,000, awusabuyeli emva, kodwa lo mfazi lo sekanabantwana bayi-3. Ekugcineni wena ndoda uyashona, ushiya umfazi lo nabantwana, and umfazi lo akanamali, uyahamba uya kubo, and ubuyela kubo sekanabantwana bayi-3. Abazali balosisi lo bayokhulisa abantwana bakho wena ndoda, and wena ndoda ushonile manje, and awunikezanga abazali balosisi lo inkomo eziphelele. So uJesu athi lezo zinto lezi yizikweleto, akafuni isikweleto akasifuni. Bhadala inkomo eziphelele so that umfazi lo umfazi wakho. Ungazalisi lo sisi lo, ungazalisi intombazana le abantwana kodwa wena ungabhadalanga inkomo eziphelele. Yebo, uphane ngenkomo ezihafu, wathembisa abazali bakho ukuthi ezinye inkomo ziyeza. So uJesu athi before uqedelela ukubhadala le nkomo eziphelele, ungabi nabantwana nalo sisi lo, because lawo bantwana uJesu athi angeke ababusise, because wena ndoda ufana nokuthi utshontshe lo sisi lo, awumnikwanga ngomthetho, because abazali bakhe bathi inkomo eziyi-10, wena ukhiphe 5, wathi 5 izabuya. Suka lapho i-5 ayisabuyi, kodwa wena usuzalise lo sisi lo abantwana abayi-5, kodwa wena awukakaqedi ukubhadala inkomo, kodwa usisi lo sekanabantwana abayi-5. So uJesu athi uma ushona wena bhuti, Ungabhadalanga inkomo esiphelele, athi lento le izokuvimbela. USathane uzofika egeyitini azoku-accuse ukuthi wena unabantwana abayi-5 nomfazi, kodwa awubhadalanga inkomo esiphelele, awuyenzanga intando kaNkulunkulu. So uSathane, bazalwane, uvumele ukuthi azoyenza i-strike lapha egeyitini, azofuna abakhe, athi laba uNkulunkulu abakulalelanga, abayenzanga intando yakho, and nami mina Sathane uNkulunkulu ungiqoshile lapha ezulwini because bengingalaleli, bengingayenzi intando yakho. Manje umzalwane lo naye akayenzanga intando yakhe, yena ungena kanjani? So uSathane ubuzwa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lo uzongena kanjani la, because lo umzalwane kodwa akayenzanga intando yakho. uNkulunkulu, nami bengihlala la ezulwini, ungiqoshile mina Sathane, so sengihlala le ngihlala le in the kingdom of hell. So lo umzalwane lo yena uzongena kanjani la, because naye akayenzanga intando yakho, unabantwana abayi-5 nomfazi, kodwa akabhadalanga inkomo esiphelele, so uzongena kanjani? So uJesu athi uSathane uzoni-accuse nina madoda. So uJesu athi ke ningalali ngalendlela le, athi ama-style wonke eniyabhekelelayo kulama pornography izinto zikaSathane, ningayenzi lezo zinto lezo emshadweni. UJesu athi fundani iBhayibheli, Hebrews chapter 13 iyakhuluma ukuthi imbhede yenu nezingubo zenu zingangcoliswi imisebenzi yenu yangasekamereni. So uJesu athi ke i-style lezi enizenzayo ngasekamereni yizo ezingcolisa ingubo zenu zangasekamereni. That's why uJesu athi akangeni ekamereni zabazalwane abayenza imitayile le ephuma endleleni. Sazwana bazalwane? UJesu athi sinitshele ukuthi nina abashadayo manifaka i-ring eminweni yenu, ezandleni, eminweni manifaka i-ring manishada. UJesu athi okay, yinto eyenziwa abantu, akusumthetho wakhe, akusumthetho wakaNkulunkulu, futhi yinto zabantu. Athi sinitshele ukuthi yena akabusisi i-ring, ubusisa nina abashadayo. Ningathi ngishadile ngifake i-ring, i-ring ayifakazi nix. Into efunekayo ukuthi wena uthembakale emshadweni wakho, wena baba nawe mama. Siyazwana bazalwane? UJesu athi ningalali njengezinja. Athi unikeze abantu indlela yokulala, unikeze izinja indlela yokulala, but if you sleep like dogs, you become dogs in the spirit. And uJesu athi uNkulunkulu akafuni, because udale indoda ibe njengaye. So why wena ndoda uziyenza inja? Why uvela umfazi wakho ngasemva? Wena sisi, why uguqe phansi njengenja? UNkulunkulu ukuyenze ngenja na? Angithi uNkulunkulu uthathe ithambo emzimbeni wale ndoda lo, wayenza wena mfazi ukuthi ufane nale ndoda. So uJesu uthi nina, wena sisi nawe bhuti, ningabantu, so why nina niziyenza izinja? Why nilala like dogs? Why nilala njengezinja? So uJesu uthi sibakhuze emishadweni. That's why masifika emshadweni kunabafundisi abanye nabanye abantu bathi ama-motivational speaker, batshela abantu ukuthi emshadweni nifanele ukuthi niyenze imitayile yonke ukuthi kube mnandi ekamereni. Hey, nilahla abazalwane nina motivational speakers. UJesu athi nilahla abazalwane, nami ngiyanikhuza motivational speakers. Ningatshela abantu abashadile, the married couples, ukuthi ngasekamereni bayenze imitayile yonke ukuthi kuzoba mnandi. UNkulunkulu akasifuni into lezo. UJesu athi zingcolisa ikamure yenu nezingubo zenu, because you sleep like animals, you become animals. Sazwana bazalwane? Because uJesu uyanibona ukuthi ningabantwana bakhe, maniyenza i-sex niyenza into e-right, uNkulunkulu univumele because into enziwayo emshadweni, kodwa manilele njengezinja, uNkulunkulu akasanibheka lapha ezulwini, akasanibheka, because ubona izinja ngasekamreni yabantu, ngasekamreni yabazalwane. UNkulunkulu ubona izinja eziyi-2, because nangu lo sisi lo uguqe phansi njengenja, ubhuti ubaba lo uze ngapha ngasemva, bayenza into le, bayenza umsebenzi lo njengezi animals, njengezinja. So uNkulunkulu ubona izinja ngasekamreni yenu. So umanishona ke uSathane uyafika athi nina zinja beniyenza intando yami. And then uSathane, because he was an cherubim, he was an angel, naye uyakhona ukuyenza into le uJesu ayenzayo. UJesu makaphakamisa isandla kuvela i-screen, uyakubonisa ukuthi emhlabeni ubuyenzani uJesu loyo. Naye uSathane uyakhona ukuphakamisa isandla kuvele i-screen, akubonise wena mzalwane ukuthi ubuyenzani. Namadimoni bazalwane ayakhona ukuphakamisa isandla kuvele i-screen, amadimoni ayayenza into leyo. Nizabona manifika phambili. Amadimoni aphakamisa isandla njengoJesu, kuvela iscreen, because uSathane ukopa everything uNkulunkulu ayenzayo. Everything eyenziwa ngasezulwini, uSathane naye uyayenza, and ufundise amadimoni wakhe ukuthi kusebenzwa kanje. Amadimoni, bazalwane, ayakhona ukuthi ayenze into le uJesu ayenzayo. Amadimoni ngasezihogweni aphakamisa isandla, kuvela iscreen, bakubonisa ukuthi emhlabeni ubuyenzani. And into leyo yinto ezenzwa ama-angels noJesu, kodwa uSathane naye uyakhona, namadimoni akhe ayakhona. They act like magic, so bazokubonisa ukuthi emhlabeni ubuyenzani. So-ke ngasekamreni akunamfazi azogibela phezu kwendoda, because abantu, umfazi lo makazala abantwana, labantwana la, indoda lena mayizala abantwana nalo mfazi, abantwana laba abantwana abazalwe yile ndoda le, angithi? So uma umfazi agibele ngaphezulu, ayenza abantwana, maseka pregnant, u-pregnant kanjani? Uzimithisile yena, because bekuwuye ayenza umsebenzi. So uma umfazi agibele ngaphezulu kule ndoda, ayenza umsebenzi, makaba pregnant, ubrekiswe ubani lo mfazi lo? Because bekuwuye ayenza umsebenzi lo, le ndoda ibelele ngaphansi, iziyenze ingase umfazi. So umfazi nangu uzenzele umsebenzi, and umfazi lo upregnant. So makazalwa umntwana, umfazi lo umntwana kabani? Because umfazi lo wuye ayenza umsebenzi, upregnant kaso bekuwuye umfazi lo ayenza umsebenzi. So I say to you, bazalwane, this revelation is secret, and uJesu athi these are the secret uSathane angafuni ukuthi abantu baziyeke, baziyazi, because everybody uya-enjoya la emhlabeni. Abantu bayajabula, bamnandi, nama-wine, ama-wine wonke, ama-hunters, what hunters, what abutshwala bonke bufakwe amadimoni wobufebe. That's why uJesu athi sikhuze abazalwane babosisi bangaphuzi, bangahambi ama-night club bayophuza utshwala, because amadimoni akaSathane afake imimeya yobufebe kulobutshwala obuphuzwayo kulamalanga kulama-tavern nama-night club. That's why amantombazana amaningi mase baphuzile abalali ekhaya, bayolala nabafana. Sometimes balala nabafana kodwa abathandani nabo, balala nje because bebadakiwe, bahlangane lapha ebumnandini. So bazalwane, hloniphani imishado, uJesu usho kanjalo. Ziningi lezi ndaba, ngizanitshela zona mangihlangana nani face to face. Amen.